Uba igama lakho? Ukwanele Mthembu. Ukwanele Mthembu. Hlala kuphi? 18. Kwanele? Kwanele Mthembu. 18? Yiphi na 18 incane noma inkulu? Encane. Oh, okay. Angijazi sihlangane ngani? Sihlangane ngani? Lento esenzile kaBhada. Icala ngithi? Okay. Uqala nini bhuti ukugebenga? Ngaqala ngingena high school hlanga grade 9, ngijotshelile ingane amafoni esikoleni. Nodayisa amafoni? Ematendeni. Ematendeni? La ngase yabo irenke sedambuza esenzansi, hayi emgodini. Downtown, labo abakunda ematendeni. Amazayizayo? Ubani umuntu wanitshethe ukudayiswa lapho? Omunye umngane omkuthiwa uSani, khona laqashe kubi zayiza eflatini la kube eThawini. Shuthi hlezi imnika amafoni yabo ngimbuza ukuthi awundo wathatha amafoni. Washo ukuthi hayi leli kwerekwere liqashe eflatini lamana ilona elinginika amafoni liyawathenga. Ngalazi kanjalo. Hello bani lesaze? Oma. Oma. Okay, ubani umuntu udayisa ke ngaphandle kwa Oma? Manje bese sidayisa kuTheathaleni. Kuba kubani uyazi ukuthi ngiyamazi lo muntu? Uba ngikhumbula igama ubani? Ngifuna ukulisho mina kube ngathi ngiyabe-influencer. Kodwa umkhulu uZuki. uZuki? uZuki kuphela? Bayidayisa kuZuki kuphela. Akekho Mosimo? Hayi ngicha sidayisa ke. Uyamazi kodwa? Ngiyamazi. Uhleze khona kuTheathaleni. Uhleze khona? Yena kathengi? Hayi ngicha. Kodwa ke kusuke kuyindawo eyodwa la nidayisa khona? Bena wathi akasathengi ngoba usaba nini? Wathi usaba thina oba? Ama-security ophuze. Benoshoti. Noshoti na asathenga? Bathi akasathengi. Nayo bethenga? Wathi usaba uBruce? uBruce wakuphi lo? Uthi angimazi kodwa injomo sasaba injomo na. Uyazi ukuthi uyena uBruce lo khuluma naye? Bangiyazi. Uyazi? Pho wakhuluma ngathi awumazi? Ngiyamazi. So ushoti wathi akasathengi yena benomosimo. Ngoba saba uBruce. Batshela wena lokho? Babesitshele nje masodayisa ukuthi hayi cha sathenzile. Kodwa ngeke nebadayisela before? Angibe singazi badayisela. So lokho saqala ukudayisa kuTheathaleni, sasidayisela uZuki. No Oma. Enzansi nami. Enzansi maningi sasodayisela ukuthi angikwazi amagama kodwa nje ebusweni ngiyawazi. Ushoti nami ngamdayisela? Angiyecha. Okay. Asixoxe ngale licala esihlangene ngalo. Kwenzekeni? Siwasha imoto yamalume aya. Siqale la before siqhubeka. Uyangivumela ukuthi ngingayenza le video siqhubeka nayo? Ungayenza video. You understand ukuthi la uzokhuluma izinto ezo-incriminate wena kwi-commission of i-offense icala lelenzile, you understand? Bangi-understand. Uwilling ukuthi uzokwenza lokho? Ngiqhubeke ne-video? Ungaqhubeka. Okay. Uma ukuthi khona umbuzo ongathandi ukuphendula, unelungelo lokuthi ucela ukuthi ngawuphendule. Uma ufisa ukungistop ukuthi ngabe ngisaqhubeka nale recording at a later stage, ungitshele. Yes? We understand ukuthi okay, number 1, I'm still on police, yes? And you are not under arrest manje. Futhi ngizokudedela. Yes? Okay? Ngiyimember, ngiyilunga lomphakathi. Who's concerned about into ye-crime, futhi oyizonda into ye-crime. I'm here to assist the community. Against abantu abafana nani. Abanobugebengu, yabo? Kodwa angizile ngokubuka kunina. Ngifuna wonke umuntu noma ngathiwa usenza ububi obunganani, ngimnike i-chance kabusha. Abaningi sengababamba njenganabo, 90% wabo basizakele. Impilo zabo seyiqondile. Ngoba ngeke basakwazi ukudayisa kuShoti no Oma no Mbani no Uzuki no Mosimo ngoba sebeyashisa vese. Into yabo vese siyabheda. So abasanamumva. Sekufanele baqhubele phambili nempilo yabo ezinto ezingcono. And I'm happy ukuthi abantu abaningi basizakele ngibanika i-chance efana nawe. And nawe ngizokunika i-chance mthithi. Yabo? Ngiyabona ucriminality ukuthi bukhona vese kuwena. Kodwa ngizokunika i-chance ukuthi uphaphama ngosaqhubela lezi zinto. So uma kwenza kuboshwa, uyithathe indoda induku. Icala elincane leli. Alikho serious ngoba vese umoshile. Kodwa ngikubophile. Yabo? Njengamanje silone police. Ngenze ukuthi ube clear nje ukukhuluma nami ukuthi ukhuluma nobani. Sibambisane sihambisane. You understand ukuthi ngisho? Bangiyethu. Konke ngikushilo uya understand. Ngingaqhubeka nale recording engiyenzayo. Ngiyaqhubeka. Okay. Kwenzekeni la ngale icala?
uma usamkele lo mngani wami wafika ekhaya ezongivashela sahlala sidlala iPlayStation usesakho afona wathi hayi usamukele nombiza ngoba nickname umaluleke isibongo sami okay what nickname uba mina ngumavosho igama lithi kambuthi bana ngokwanele baba wamthemba okay yeah mavosho useswakho wathi hayi lo muntu ohlezi umgezela imoto la uyakufuna eshela ba etshela usesikamaluleke etshela umaluleke okay woza uzogeza imoto athi asehla ngoba imali yokudla ubeyinika usisi wakhe imali yokuthi aye esikoleni njalo ubeyinika usisi wakhe asicongisize ngiwasha imoto ngizothola imali yesikoleni namhlanje ayisehla sesiqeda kwasha imoto sesihamba nje sihlangane noSiphe uSiphe asho uthi hayi madoda uSiphe umfana ongasekhaya 18 bencane esikhuleni nawe mdala uphila ngani uSiphe ebeyatshontsha abaphinde ubhuti wakhe wenza amabhilithini ubuyahambe nobhuti wakhe ukuze akhave ukutshontsha kwakhe okay kodwa yena uyatshontsha utshontsha kanjani wenzani ubamba inkunzi abamba ithuthuthi nalento yamakhadi okay ubamba ithuthuthi iziphi lezo thuthuthi lezi Amsterdam yibamba kanjani kube ngathi uya request I request ukudla mase sifike isithuthuthi asibamba fuck eish ngasho igama elimi alright no Bolt wayenza njalo ngoba sekusana ithawini uyena futhi wakhipha imali ukuthi siphuze eCasino saphuza semasokise ebusuku sekuna sekuvale lo eCasino wathena nobhuti bakhe nabangani bakhe ehamba namantombazana mina kuyimina usamkelo unele umlungane wethu ehlezi hamba nayo unele ba intombazana umfana ehlezi hamba nayo wathi ayi madoda niyabo imali isiphelile imali thina sizo request uBolt sisubambe ngesukhokhela nina enzani the same thing wasitshengisa efonini thina ayi sahluleka ukwenza lento ayishoyo sasuka ethawini ebusukeni yawo sabulala kamaluleke yena wenze njani yena ba Bolt abashiya ethawini yena wa Bolt wayapi baya le qashe khona uthi wenze njani ngale nto bakhokha uthi bakhokha kanjani iBolt bayikhokhela hayi cha bekhokhela bayibamba ngani bayine blank isibamba Sana ngempela angiyiblank waxoxa leso story bambamba lo muntu weBolt bamphuca nemali noma bamphuca bamphuca imali nefoni intane nda sekudlula ngoba waphindwa baleka 18 balekelana inkinga zakhe waqheza komunye umuzi so uyi-wanted uSiphe ungasho kanjalo anizi ukumtshela uSiphe ukuthi selifikile la hayi ngesimtshela ngoba ngizomvezela le video manishilo anizi ukumtshela siyamdinga uSiphe usenaso isibhamu leso ayingeke sathatha ubani usihle olapha base azalini ngoba bayisibona angimazi usihle ngathi ukuthi nje usihle intani la ngibukutshela kwakuyi last year sasaqala ukuzwana nasasahlala nabo kakhulu usihle uphi ngase sisangana ngeganda manhlezi umbona azalini yini usukhona ukuthi sesangana ekhaya izenzo zakhe okay ba nasuka ke lapha usisi kabani kasamkele maluleke nahamba naye wathi samsowasha imoto uyamazi ukuthi athi emoshela imoto hayi ngiyamazi kodwa beqala ukumbona hayi cha besakube sibili umbona okokuqala umbona enzani wayibingelela umaluleka sikamaluleka okay manifika ke nezinjani sawasha imoto uSiphiwe vele ngisikade sehla endleleni sihlangane naye wasichaza indaba yamakhadi masifike emotweni zokuthuna isuzu nethini taxi siyiwashe hey mina kwisikhwama samama ngivele ngifaka isandla ngiphume nekhadi isikhwama samama umama khona lapha kuleyo muzi kade ngeze khona imoto ngiphume nekhadi ngitshela umaluleke hey siqala sihlale ngitshela ukuthi ngiyodwa ilento iyaphetha siye esibhele silishutha ikhadi nasemotweni yabo silishutha ikhadi amakhadi abe u2 abe u3 ungashuthi o3 okay inhloso yenu ukushutha amakhadi bekuyini ubethe space uthola imali maSport sothola imali nengubo online nokudla so inhloso yenu bese kuwukuthi nikwazi ukuthi niyenze le fraud le nifuna ukuyenza okay nishutha amakhadi o3
ekuyilabani la mama elamama Yeah. elaba Yeah. elengane wazengathi lengane ngoba elamama belibhale